As to be honest, sincane nje izinto ezijabulise oma-oledi. Sinisifele kuyi-Mother's Day umabhebe ezathumile iphasela athi bheka baby. Nali iphasela ngifakazi ukuthi ligaye oledi angithola. Athi bheka plus ngizokuthumela inyuku ede nezinye zezinto so that uma-oledi abe grand. I need 2 minutes awuthi ngizama ukucheck fast umagogo ukuthi uzobathunani nge-Mother's Day. Sasa nge-meeting yamashilasi sasa. I-meeting kusasa. Ayifede ngiyacabela mi-oledi lathanda nje ukuzulazula. Ayifede 2 minutes ngithi azokuthini. Ithi ngizama ukupheka lezi zinto zakhe so that ngithophe ngera kwakhe. Because kahle kahle the aim ukuthi mshaye nge-surprise angithola. Kumele yena makafika endlini athole zonke izinto zakhe zimlindile. Hayi ngiyalungisela vele ukuthi ngivaye ngera kwakhe. Mangifika kwakhe ngifika ngibeka into zakhe vele zonke izinto zimnandi ngiyazi-check-a ukuthi grand ngithi awuthi ngizipheke futhi. Nali nekhadi libhalwe nje izinto ezimnandi. Then afterwards ngithi ayithi ngivaye. Aphatha libone oledi lambele fresh kanjani ngey'nkathi zalo. Ayi mani oledi lifuna ukuthi sihlangane pen. Masihlangane pen nangumuntu ke uzongitshela ukuthi uboneni. But before angibona ungibhelele kuqala wangishasha angitshela ukuthi uhamba kuphi ucela ngimlinde. Muzwe ke. I-gift yani? Le-heater ne-blanket. Akusiyi-blanket mama, i-gown. I-gown? Yeah. Ngiwang-check-anga phela ngibone something grey. Ubone something grey. Uzo-check-a uma ufika endlini. Ziningi lezi zinto akusiyizo lezi akuphela. Ngiyabona. Ujabule kanjalo ke oledi lami nge-Mother's Day. So even though athini ubona ingubo ngoba beyangakavula iphasela phakathi bekunama-slippers, i-gown together with i-bag ne-heater. Sifuna ukuthi abe warm. Happy Mother's Day oledi lami Elizabeth Maseko.